Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe le channel uphinde uklike ibell for ama notification. Ivideo yethu namhlanje imayelana nezitha zaNkunzi. uNkunzi siyambona ukuthi ubhekene nenkinga khona lapha kuZalo. Kulamaviki adlule bamkhiphile lapha ku-association yabo. Isizathu sokuthi bemkhiphe lapha ku-association ingenxa kamfazi wakhe naye indlela enza ngabo ubugebengu. Ubekhelese kukhona izinto akangazenzanga ngendlela ababevumelane ngayo ne-association. So njengamanje kufike lapha uNongoloza naye ufuna ukuthatha over. Unika uNkunzi inkinga kanti naye association iseyizitha nayo uNkunzi izomnika inkinga asazi ukuthi imcupheleni. uNongoloza naye lapha uyisitha sakhe. Nayo lapha association ayimbekile phansi imfuna la. Amathiza alo lapha uZalo aveza ukuthi ibutho i-association lena enika uNkunzi inkinga ukuthi isakhona futhi izobuya oJombigazi basazomnika inkinga kusazoqhuma isibhamu. Ngawo lapha uDecember amathiza awo lapha uDecember. Naye ke lapha uNongoloza uzokwenza lokho afuna ukwenza ngoba esho ukuthi ufuna ukuthatha over, ufuna uba i-kingpin yakhona khona lapha kwaMashu. Usazoshuba, hlala nje ulibuke usazoba lit. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ucomment ezansi ungitshela ukuthi wena ucabanga ukuthini. Uzowina uNkunzi noma uzodliwa? Lezi zitha engakabhekene nazo. Cela ucomment ezansi, ngiyabonga.